Hayi insizwa. Ukuthi phela nazi insizwa phela sibuye sigudlele ngala kumina sezididekile ukuthi hayi bakwenzakalani lana. Le nsizwa nesinqe singaka sithini kwenzakalani? Sibuye sikhohle ukuthi nginkabi nami ngiyinsizwa ngiyashela la entombeni. Yebo. Yebo manje bana awutshela nje ngawe mfethu. Ubani usibusiso ngcono kuphi ekhaya khulele? Usiboniso njalo. wakangcongo uzalwa uMasithole eMkhomazi eDududu esigodini sakaqiwa. Oy Dudu. Yebo. Okay. Manje yile kwenze wakhetha umkhakha ukuthi uzama impilo ngokuqhubisa kwabantu besifazane bezodansa lapha emarent nasemphakathini. Malume ngabona isimo samatoho singabantu abancane amatoho awasekho. Abanye bethu bamama inkunzi bayaboshwa left and right. Ngase ngibona ukuthi no ngoba mina nginalesimo somzimba lo ongaqondisise kahle ukuthi inhloboni yomzimba. Ngase ngithi hayi ake ngibambe khona la emzimbeni nami ngisebenzisa wona ngibona ukuthi la ngifuna uya khona ngeke ngifike nikhona abantu ngeke nibajabule mabe ngibona. Ngenhlanhla ke ngayiqala lento ngempela abantu bangi-attenda kuze ube manje yena nje abantu bangithanda ukubhuka. Bekunjani uqala uvadlana bekhona? Bekunzima ngiqala manje bekunamanye amagama abhlungu ngagcina sefika abhlungu ngagcina ngihamba kwesikhathi ngagcina nga-understand ngazibuka nami ukuthi no lamagama lawa ashiwoyo angingawathathi ngafa emqondo nami ngoba vele akusiyo lempilo engiyiphilayo le abayicabangayo. Mina angiphile lempilo le engafikela ngayo emhlabeni ukuthi ubaba waza le ndoda uma waza le ndoda engathatha amagama ashiwa abantu bese ngifuna ukuphila wona noma ngibathuke ngento abayishoyo. Zikhona ingane? Ayizikhona kuleka. Yeah. Ziyabona inkane mara khona. Ziyabona manje sibena nazibuye zithuka ukuthi ubaba ekhaya uyindoda masephumile isiphi lesima kusona. Maye sibe singani mase sithi ma noma baba. Yeah. Kodwa ngoba phela ngoba umsebenzi. Umsebenzi. Ayikho nami into engingayenza. Okay. Manje ke abantu ke banokudideka kuleli kaStofuza. Awusichazele ke mfethu. Igama laStofuza laqhamuka egameni lika Dunudunu. Oh. Yebo ngoba ukufika kwami nje kuzilandela indaba yomdanso ngiqale ngacula uMaskandi. Okay. But ke uMaskandi ke ngabona ukuthi hayi le kaMaskandi engathi izongidileyisa. Yekubambezela. Ngenhlanhla kwase kufika lo sise ukuthi uMakhathi. Efika efeni kwase uMakhathi ke la ngabona khona no lento ngeke ngihlule lento mina. Ngeke ngihlule lento. Vele ukudansa kakhulu manje akusabalekile into ebalekile manje ukuthi abantu bajabule uma bekubona nento yenzayo kubona ukuthi ifika kanjani. Mina ukudansa ngikwazi into nje enginyisa ngawo nje isinqa. Hayi shame ngihamba ngaso kuphela. Yebo nto. Ngihamba ngaso wena uyangidlala nengane. Isinqa. Kabi. Ngidlaza into omzolova. Kube kakhulu. Okay. Manje asibuye kule. Ngizwa ngathi kuthiwa besilisa impela lapha kuma DM akho bathumela imlezo becela uthando. Hayi bayawuphula umoya wami. Ngoba manje mabe ngibuka la stradini ngisebenza kube ngathi into engiyenzayo iyabadina nobuye bacasula kanti bayazi bona ukuthi intambama somthola ku TikTok. Aw. Bathi kuma DM. Uyacabanga indoda eqhamuka izongibingelela ithi hello beautiful. Hawu. Ngiyilo ngiyinkabi nje nginje uzothi hello beautiful kimi. Mangabe ukuthi akangitholi ku-inbox ngala ku TikTok, thola inamba yami kwibhayo angene ngala ku WhatsApp. Mawuthi ayishembhemu uthini abese thini yena? Bathi hayi ngiyazenzisa. Angivumi mina ukuthi ngigay. Ngeke ngivume into engeyona. So bayakufuna manje. Bayangifuna phansi phezulu. Omunye wazi nginikeze offer 100,000 ukuthi mangithola ubusuku obodwa ngathi lutho. Ngathi lutho luthele. Athi lutho ngilibeki. Oh, what 100,000? 100 ngifuna ubusuku obodwa ngathi lutho. Ngimile la ngikhona.